Amen bantwana bedlozi, amen bantwana bethonga. Nginibingelele futhi. Kuseyiyo-ke nje emnyama le uNhlapho Mathonga Mhlophe iZulu sakaNhlapho. Ngayenza ividiyo ngisedamini manje ngisesizibele ngithe ngizochaza abazalwane nginibonise umfula ohlambulukile, umfula ogezekile. Njengoba nibona-ke nala ngiqeda ukusebenza-ke la. Manje mina angisho ukuthi izinto engizenzayo emanzini abantu phakathi nyaye ngisebenze bese ngiyaphuma-ke ngizonibonisa abazalwane. Yabona imvelo yinhle, yinhle isiziba-ke lesi, isiziba engingena kuso-ke lesi engizochaza ngaso-ke namhlanje. Isiziba-ke lesi clean bazalwane, akunalutho. Nganibonisa nje yonke indawo, akunalutho la, akunamakhandlela, akunalutho, akunayinkukhu-ke la isebenza khona okuhlambulukile ukuthi uma usebenza izinto zakho kumele uyiqoqe uphume nazo ukuze noma kufika omunye umuntu afike ku-clean. Isiziba-ke lesi bathandwa bekaNkulunkulu, isiziba lesi enginibonisa sona qeda ukusebenza manje ngoba sabantu abaphiwe noma izulu kubanda kunjani, izulu ligoqubele sangena emanzini ngoba sixhumene nalabantu la bazalwane khona into enje abantwana bakaNkulunkulu engizama nje ukuthi ngiyicacise phezu kwenu. Khona nje into engicela nje ukuyicacisa phezu kwenu bantwana bakaNkulunkulu njengoba sisemfuleni sisemhosheni. Kunale nto yokuthiwa kumele kuthwase wonke umuntu. Akuwona wonke umuntu okumele ayiphehlweni. Akuwona wonke umuntu okumele athwase bantwana bakaNkulunkulu. Kunabantu abahlushwa yiziba abanezithunywa, abahlushwa yiziba. Umuntu aphupha iziba, umuntu aphupha iziba angena phakathi esizibeni, kokunye aphupha amakhehla aphakathi esizibeni. Yazi lento injani abantwana bakaNkulunkulu? Mokuthiwa idlozi layithwasisela alifune egobela, alifune next. Yabona uma wenzelwa iy'nsebenzo kule ndawo, uma wenzelwa iy'nsebenzo kule ndawo, kumele mophuma nezinto zakho, amakhandlela akho owalayitile la, waphahla, wamemeza amakhosi akini, wahlanjululwa la makhosi akini, uphuma ney'nto zakho, awuye emzini womuntu, awuye emzini kagobela, uphuma uyanazo straight kini, ngoba le mimoya kuyona imimoya ethobayo yalabantu bazalwane abasemanzini. Ayithobi le mimoya, imimoya ejulile emfihlakalo engathobi. Manje uma uphuma uya komunye umuzi ubuya emanzini kuyohlanjululwa emanzini kuyomemeza amakhosi akini, bajike endleleni labantu babuye uma ngale into zakho zivaleka. Ingakho bangafuni ukuthintwa umuntu, abathintwa-ke labantu. Umuntu ophupha isimo salabantu noma ophiwe isimo samanzi akagidi loyo muntu. Uma ungamthatha umfakele isigubhu uthi agide uzomdina, uzomdina lo muntu, uzombhora ngoba akuyona into yakhe. Manje ngithi-ke ngichaze bazalwane, kunomuntu onesithunywa ukuthi isithunywa uphupha imbatho ezimhlophe, aphupha iy'ntaba. Loyo muntu uzozibona ngani ukuthi uphiwe kakhulu umuntu okubuya kumele afakwe nasempophomeni? Uzomuzwa ngokubhodla. Kunalabantu abaney'thunywa bese umuntu uyabhodla kancane kancane, uyabhodla. Lokho sokuchaza ukuthi sokuphakama manje amakhosi, kuphakama ubunyanga, ngoba uma ungena la kule ndawo